Cha bafowethu umuntu akabingelele usigwebo obingelelayo uhleli nanangumalume sizodlulisa nje ukubonga kakhulu kumasipala wakithi uMhlathuze ufake isandla ekuthini umcimbi wayizolo ubuzokwenzelwa nangumalume ezokwenzelwa umthandeni kaManqele nethimba lakhe lokho abehamba nalo lapho ngibala ungizwe umzala ngibala umbuzo Mfoka Mkhize ngibaleke bonke nobhuti Masondo lokho yithimba ebehamba nalo umthandeni. Sibonga nje kakhulu uMhlathuze ukuthi ulifihle ihlazo lakithi esikwenzile kube impumelelo bese ngidlulisa ukubonga kakhulu kumthandeni Mfoka Manqele nendlela abahloniphe ngayo abantu bakithi obuka namanje umlomo abawuvali bengazi ukuthi umthandeni uyakwazi ukungena phakathi kwabantu bembamba isikibhe simhlophe bengcolile engayithintithi engabi nankinga ehlale nabo noma simkhuzele ukuthi abantu abamuthu ukusondela kuyena kube uyena ukuthi hayi akanankinga basondele behlale naye beshuthe naye. Umthandeni ufikela ekhaya ngo-1 waze wahamba ngo-8 ebusuku waphuma lumina isigqoko ziwu4 igqoka amuphezona nase esinye sika malume wamnika nebhande lapha endlini lehabithi. So nje siyabonga umthandeni Mfoka Manqele uthando olunikeza umalume ngicela nomalume naye ngayibongela efake naye iDobbs malume nayi TV yakubuka lapha ngicela wena konjani uzokhululeka kakhulu nozwe ukubuka Manqele behambisana no yes ezephisivayo usukhulumile ngoba lento kuba ukho abayenze kanje ngezisa zabe ngabe bafice ngenqondo mina ngizobonga kuwe phela ngomthandane phela ngoba ngiyabona lezo zishafu umngane wakho ngibonga kuwe nomngane wakho ngoba bazofika kithi ngazothi amazi bantu ngomile yokukhawuliphi ibhakede kodwa na wangisama ngomile angikhamazela ngiphosa ngiyambonga umthandeni zangikhuluma naye umthandeni manje yekade ngiyofana kanje ngibonamasikane uthi ihlathi zakho ujabuliswana sikhuluma lento yesona nayiqonda sezwana ngimbuza uthi biza bani amavukuvuku ma engizala lapha ukuhambela phambili waqala wabiza umshado wami wakubiza amavukuvuku usezothi manje kugcineni ihlathi zakho wathi ujabuliswana ngabuza uzolo wehlulwa ukungiphendula kuwe kuyimi kuye aziphendule mayikhande manje kodwa ukukhanda ngomntu uzigwebo salosi uma ulwa losigwebo lwalabo uzikuthi umalume ke uma uzigwebo lwamavukuvuku ufuna igqoka nomthengana nebala ukuzoba ngathi ujabuliswana bedlula kumpendulo. Cha bafethu siyabonga kakhulu umalume-ke uhlabisa umthandeni elikhulu kakhulu eBramani wamnika lembuzi ememukela nje. Siyabonga Mfoka Manqele uzehlise njalo mfowethu ngithanda indlela owazi ngayo nje umuntu omdala ukuthi makhuluma umuntu omdala yini kunenkulumo nje uyikhulumile ebese siyikhuluma nje yokuba abafana uthi ucela kucishwa amakhamera nama bengashutha abantu abasixoxa manje kuba abafana. Ngiyithandile lo nkulumo yakho ukuthi akungabi yonke into ezohlale ishuthwa noma ivezwa ngisho engenasidingo. Siyabonga kakhulu mfowethu. Yebo. Shontwana.